kuyenzeka yini umuntu noma abantu bathole umntwana ongaphezulu koyedwa one Down syndrome? So umbuzo omuhle lo DJ, kuyenzeka kodwa abancane abantu abakwenzakalayo ukubona lokho. So kuyenzeka ukuthi umama mhlambe kuma genes ngoba kade ngisho kuma genes akhe vele o21 bakhe uthothi ba u2 already. Okay. So by the time eba nengane kuzoba u21 kababa kuba o21 aba u2 bakamama bese egcine seku3 kodwa akujwayelekile. So siyakwazi ukuthi mase simenzile umntwana amagazi bese siyabona ukuthi maya amathube nje sikwazi nokutesta umama bese siyasho ukuthi simcacisela umama ukuthi amathuba ukuthi uphinde ube nayo ingane akhona noma wekho. So siyakwazi ukubheka namagazi kamama ukuthi ingane inayo iDown syndrome. Manje njengoba ku Down syndrome ukhona nokwenzakala kube opposite wakho bese mhlawumbe umunye uhlobo la syndrome. Njengoba kuno Down nje syndrome kuyenzeka ukuthi kwenza kube o+ mhlawumbe abathile futhi bese kuba yini noma nje sino Down syndrome. So mase syndrome basically sithi i compilation yezinto ezithile. Okay. So ma uno 1 2 3 4 sigcine sithi une syndrome. Okay. Bese ke ama syndrome ke maningi ama syndrome akhona ka health. Hey, yaba mina ngishaya ngale app. Ngoba iyakhala. Ukuthi ngeke ngibone la ezikoleni zeyingane uthothi ingane ibhalelwe la kwathi kufuneka isibe noma kuyi psychologist ngoba ngathi iphaphe kakhulu noma enye bese besho ukuthi ngathi hayi uthula kakhulu manje bese ngicabangela nami ngoba lento yama page oyisho ngibe ngihlanganisele phela nami ngesikole sasemgaqweni ukuthi uthi akube kusangena ke nokuthi mayisiphaphe kakhulu mhlawumbe seku-up syndrome i-danger kodwa ke cha ngiyachaza ngiyayithanda mawisho kanjalo kodwa ke abanye abazali banayo leyo ngxaki ukuthi ingane ithi mayisise esikoleni beze othisha bembhalele mhlawumbe akayise kuma psychologist ngoba nakho kukhona mhlawumbe okusuke kufaka into zabo syndrome kuleso so yes khona kuyenzeka ngoba phela ngoba ngishilo ukuthi ama pair una 23 uqhamuka kumama 20 uqhamuka baba kuningi okungenzeka kuma genes there are millions of genes umuntu nje eyedwa so ziningi izinto ezingenzeka ezingaba wrong ezingahamba kahle emntwaneni so uma ukuthi uthisha upick up ukuthi ingane yakhe inento ethile kufanele siyithathe serious bese uyahamba ke ingane yakhe assesswe yi psychologist ngabe udokotela bese beya decide ukuthi ngabe inkinga ikuphi kahle kahle.